Yaba mfowethu, ngifake iskibha se-Golden Scorpion, i-brand endala kakhulu okuyiyona eyaqala ukuphusha uphungale nje fika kule industry. Siyabonga kakhulu Golden Scorpion. Nansi inamba lapha phezulu. Unga-order nawe konke okufunayo. Uzokuthola. Ake sithi wow ngebhizinisi lomuntu omnyama. Thank you very much. Sithi nje phambili ngeGolden Scorpion. Iphi yakho ibrand? Uphusha yiphi ibrand? Wow. Uyozufa ulopholo ugqoka ama-overall wenkatha ne-FF. Wow. Sila.